Ijele, man, it's a dark place, bro. It's a dodgy place. Filthy. I understand. Ngcolile njalo, bro. Yabo. Chris, yazibonga kanani emzimbeni? Ngikutshela straight bengakuhlaba ejele. Kodwa uNkulunkulu Majority ama offenders abantu abalimele engqondweni. Ekudinga ukuthi bafacane nereality bethola ama therapist ukuze babe ngcono. Ezinye futhi bezizinto abayikhulumayo lamajita amanga ihaba. Phela sewabuka lama podcast not. The initial plan angathi kwakuyilelo ukuthi balethe awareness to the public, ne? But akuyona iawareness bro leyanto mawuzoyibheka kahle if ngizophinde ngi-idolize ukubulala kwamabantu, ngi-idolize ama illnesses nama atrocities engawalethe empilweni zabantu. Njengoba kuphusha ama narrative ukuthi ejele kuyi holiday in kunama 3 meals a day amanga lezo zinto. Ejele akudliwa kathathu ngelanga. What you mean now? And nokudla okudliwa lapha Chris akusiko ukudla mfethu ongathi ukudla la ekhasi. Akusinto ongaze ube proud ukutshela omunye umuntu ukuthi hayi mina ngizokubhanta intela ngiyohlala futhi abajwayele ukusho njalo mina ngizokubhanta intela abantu kade bebabafazi ejele lapho abantu abafunda isifundo ejele Chris ngeke ubeze behambe bephamisana nenombolo la estradini since kwaphuma le video ngikhuluma ngejele ne emva kokuthola ama threats and everything I used to think mangihlangana neziboshwa kuzoba wafa ne bra ngihlangane nama